Siyanibingelela nonke balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imbhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni elinguKristu Jesu inkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikezile isambulo nofakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni elinguKristu Jesu ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo zonke ziyatholakala ku YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise lokhu umoya ongcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuke efundiswa yona kube ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele njengakho konke esishunyayezwa khona sifundiswa khona kufakazelwa umoya ongcwele emabandleni kaKristu Jesu wonke oyinkosi nomsindisi. So ku YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge uBaba wethu esezulwini ngalesikhathi samanje ukuba sikwazi ukulizwa izwi lakhe nokuthi umphefumulo wethu ihlahlangene nenyama. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo, singangenise kulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyambingelela bazalwane, sheshisani nithatha amaBhayibheli. Sinomfowethu umhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyambingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla inkosi yethu yokuphila. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi yinye inkosi, munye umbhaphathiso, yinye inkolo, konke egameni lika Jesu Kristu. Inkosi yokuphila, inkosi yokulunga, inkosi yenkazimulo, inkosi yensindiso. Alikho elinye igama esilinikiwe ngaphansi komhlaba ngaphandle kwegama lika Jesu Kristu okuyilona esindiswa ngalo kukho konke ububi nasekufeni okusemhlabeni. Nangakho konke uSathane azama ukusicathamela ngakho, sisindiswa ngegama nangegazi nangomoya kaJesu. Igama nangegazi nangomoya kaJesu. Lokho kuyona ukusindisayo ngokukholwa, sikholwa ukuthi yena angasihlenga. Ukukholwa awufoswa noma awuphoqwa ukuthi ukholwe, kepha ukukholwa into eyisinqumo oyithathayo ukuthi ufuna ukuyenza. Ongangokuba ekukholweni ungakwazi ukuthi uphike ukuthi wena ungakholwa, akekho ongakuphoqa. Kepha ukukholwa kusho ukuthi wena
yonke into uNkulunkulu ayifundisayo nakuyalele yona uza kuyenza. Kusho lokho ukukholwa. Lokhu ukukholwa ngoba uyakubona ukuthi kukulungele. So konke uNkulunkulu asinike kona okusilungele not okusifanele. Okusilungele, into ekulungele into okumele uphile ngayo. So izwi likaNkulunkulu sifanele ukuphila ngalo. uJesu Kristu uyena ongulizwi. So uma sishumayelela ukuthi abantu bezwe izwi likaNkulunkulu balenze abakholwayo. Nalowo ungakholwayo athi melizwa alizwe njengokuba kusho impalo. Akuyona incwadi yokuxhoma le noma yokuveza ukuthi wena ungqesta kangakanani. Kepha incwadi le ekuthiwa mayingasuka emlomeni sihlale sidlinze ngayo ubusuku nemini bese sifundise bese siyenza konke okuphakathi ukuze sipheleliswe ebuhleni bukaNkulunkulu. Ngakho uma sisebenzisa le ncwadi le sidalula konke uNkulunkulu angakufuni. Sisuke sisiza abantu not ukuthi sisuke sifuna ukuthi thina kuthiwe singcono. No, uNkulunkulu ongcono kukho konke esiyikho nesifuna ukuba yikho. Sikhazimulisa yena not mina not uBright not mhlambi iqembu asilona iqembu. Sabantwana abafuna uNkulunkulu njengoba usibona nje. Siyabantu abafana nani abafuna uNkulunkulu. So kukho konke esinyalela kona sinyalela ngokwembalo ngokuba sifuna niqonde okuyintando kaNkulunkulu. Kubhlungu ukuzibiza ngekholwa kepha ungayazi intando kaNkulunkulu. Kubhlungu ukuhamba esontweni kepha ungalazi iqiniso. So konke thina esikwenzayo sikwenza ngokuba sifuna uNkulunkulu akhazimuliswe. Akusiyona umncintiswano indaba yokukholwa. Ukholelwa insindiso ebhekene nawe ukuba uma sesimile phambi kwesihlalo sobukhosi uyobe ungasamile noma wakho nobaba wakho nentombi yakho noma nesigebengu enigebenga naso. Uyobe sowumwedwa sekubhekwa umsebenzi yakho yonke oyenzile. So wahlulelwa ngemisebenzi yakho hayi ngemisebenzi yomunye umuntu. So into kumele siqonde uma sikholwa ukuthi uNkulunkulu konke asikela kona kusilungele and futhi ikona ukusinika ukuphila. So uma uJesu ethi uma umuntu ezwa amazwi wami ngawalondi angimahluleli kepha yizwi ngokuba izwi lona sifanele ukuthi silitshela abantu izwi. Ingakho ethi ke hambani emhlabeni wonke nenza abafundi nibafundise konke. You understand? So uma ulizwile izwi uwena uthatha isinqumo awuthathele uma wakho. Lalela ngisho ungathatha ingane encane na 2 years uthi ufuna ukuyibhabhadisa ngoba ufuna ikhule bengcwele isisindisiwe. No, leyo ngane kusamele ikhule. Ingakho singavele sibhabhadise nombani. Sibhabhadisa umuntu ozayo athi yena uyakufuna ukubhabhadisa ngoba useyayiqonda intando kaNkulunkulu. Angeke sivele sithathe izingane sizibhabhadise. Kepha ingane nayo bese ilizwe izwi sinami ngiyafuna ukubhabhadiswa. Leyo ngane seyithatha isinqumo ngokuba uNkulunkulu ukuthi umoya ingcwele uyingenile wakwazi ukuyisebenza isencane. Yakwazi ukuthathela isinqumo ngoba isiyezwa. Bengikhuluma iyalalela umoya ingcwele uyamuzwa ingane. So ingane bese na 4-5 years isithi yamuzwa umoya ingcwele izwa ngempela futhi uyibona ingane iphila indlela yomngcwele. Leyo ngane ingangena emanzini ngokuba yona isiyakhumbula yonke uNkulunkulu into ayisho kuyona. So angeke ngikwazi ukuthi ngasho iminyaka ukuthi umuntu ufana ukubhabhadisa leminyaka emingaki. But amenga ukwazi ukuthi athele inqumo yena. Lo muntu uthamela afunde akhule ngokwanele ukuthi athathe isinqumo ngokusuka ngaphakathi nangokuqonda. Iyona into ebalekile ngoba lithi iBhayibheli uqala kwakho kokuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu. So iyona lento engishumelayo ukuthi ke uma ulizwa izwi wena so uvuleke ukuqonda uqala kwakho kokumesaba uNkulunkulu. So uNkulunkulu ethi ngene emanzini uzongena emanzini ngokuba ulandela intando yakho uyamsaba uNkulunkulu. Awumsabi ngale ndlela eyobubi but ukuhlonipha ugcina umyalo. You understand? Manje iBhayibheli mesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu akenzi okubi kubantu. Abantu benze okubi uNkulunkulu abayekelele ebubini babo. Isono ke isona lesesikwenza ukuthi wena ube mumbi unuke phambi kaNkulunkulu. Kepha uNkulunkulu akahambe ehlukumeza abantu. Uma wena utholakala usesimweni esinzima esibucayi, uNkulunkulu leso simo usivumelile ukuthi senzeke. Kepha uma wena uthembeka kuyena uzokuvikela.
Isiphetho esakhe kukho konke esikwenzayo lesiyikho lesicabangayo. Isiphetho esakhe. So ufana nomuntu wena ongathi ufuna ukuphuma esibayeni. Agijime ngoba ebona isibaya sisikhulu. Athi uzophuma athi useqedile, awukwazi ukuphuma ngokuba usake esibayeni. Siyafana ke njengoba sile emhlabeni, akukho lo ngabalekela khona ngokuba uphambi kwakhe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu inkazimulo yakhe igcwalisa umhlaba wonke. You understand? So understand ukuthi uma wena uzwa izwi awuzwa mina. Kepha ngikhuluma mina. Kepha izwi lona engilikhulumayo ilona elikhuluma nawe hayi mina. Ngeke izwi likhulume nawe ungakolazi. Kufanele liqale lifinyelele kuwe ngalowo othunyiwe izwi. Umuntu mekuthiwe ke uyisithunywa. Inkosi ithumela umuntu ukuthi akahambise umyalezo endaweni ethize. Lo muntu uhambisa umyalezo awunikiwe akazihambiseli okwakhe akakhuluma okwakhe uhambisa umyalezo. Eyizo lonto le. So lo muntu lowo wenza okufanele ngoba uyisithunywa. Nami ke ngiyisithunywa. Esinikwe izwi kuba mangilikhulume ngilishumayele. Ngikhumbuza abantu indlela zikaNkulunkulu. Ngivuselela abantu emngcweleni ukuba abantu balele bafele ezonweni ngenxa yani. Ngenxa yokuthi abantu abasahambi ngendlela efanele. Abaholi nabalandeli babo. So yonke into ethi Jesu sizovuselela ngeqiniso. Asikhethi amabandla, wonke umuntu othi ubiza uJesu sizovuselela ngeBhayibheli. Awubuyele ngale kwincwadi yaPeter yokuqala sike sibheke uthini. Sahluko 4 kusukela kuverse 1 nje sike sidile nayo ke sibone umoya ingcwele uthini. Peter yokuqala sahluko 1 verse 4. Yes. Incwadi yokuqala kaPetru, isahluko sokuqala isahluko 4 verse 1. Incwadi yokuqala kaPetru, isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes. Njengokuba uKristu wahlupheka enyameni. Njengoba uJesu Kristu wahlupheka ehluphekela thina enyameni. Hlomani nani ukuqonda okunjalo. Nathi sifanele ukuhlupheka lenyameni. Into ayihluphekela uJesu ukuthi angayenzi inkanuko, ayigcwalisa inkanuko, aphilele izwi. Lokho kuyahlukumeza inyama ngokuba inyama ikhanukela izinto zenyama. So inyama ilisana nomoya. uJesu ngesikhathi efundisa abantu indlela yokuphila abantu bayinyanga indlela yokuphila ingakho wahlukumezeka. Yabona njengoba ngishumela levangeli embusweni obumnyama abathandi lento le. Ukuba kuyangabo noma kuyenzeka noma kusazokwenzeka bangafuna ngisho ukungibulala. Ngoba yini? Mina ngilethe inkemba esika yonke into ethiwa isono izobuyisela abantu bakaNkulunkulu endaweni yabo. Usathana kanene. So nathi sifaneleke ukuhlupheka lemhlabeni. Sihluphekela ukuthi singasenzi isono, you understand? Yona nje kumele siyenze leyo. Wenze njani manje la? I-orange lento. Sathana usaphinda uzama lokhu manje. Othi. Uxolo. Njengokuba uKristu wahlupheka enyameni. Yes. Hlomani nani ukuqonda okunjalo. Sifanele ukuqonda lezi zinto lezi. Ngokuba ohluphekile enyameni uyekile ukona. Understand into engishoyo ukuthi kusho ukuthini? Ukuhlupheka enyameni, ukusho ukuhlukana nesono. Ngoba phela isono esenza inyama ilahleke. Inyama ife, inyama iyafa, uma kwenza isono inyama iyafa. Ufane into ebolile eNkulunkulu. Isono siyanuka phambi kwakhe. Ingakho ethu esihogini impethu zakhona azifi. Le khona izimpethu akunuka iperfume emnandi. Kukhombisa ukuthi konakele so mekukhona umlilo ongacishi. Bese zoba khona izimpethu ezingafi. We understand ukuthi ke lapho kusuke sekusho umphefumulo. Kepha umphefumulo usubukeka engathi lo mzimba okuwona ngoba lo mzimba okuwona uyimfanekiso walomuntu ongaphakathi kwena. So lapha esihogweni ukuhlupheka kwakhona uhambisana nokubola. Le khona izimpethu kusho ukuthi sekukhona ukubola. So we understand ukuthi ngesikhathi ujabulisa inyama yakho ngesono lemhlabeni wena ufile. So ngesikhathi uJesu ezokuwasha ezokuhlanza izono zakho wena uyagezwa.
Bonke lokungcola nalokubolo bese qala konakala ngoba ukuba bowufunjalo buzofa vele sowufile ngokuba isono sukufa. Isono sukufa. So uma ufele esonweni ufele ekufeni. You understand? Ufile uhamba. Wafa ukufa kokuqala kuyisono lokho okuhlola umphefumulo nje ukufa kona sekuthiwa awusekho kepha ngale uyaphila. Khona ukufa kwaphakade esihogweni usayohlushwa kwesitoksini. Usaboshela ukuthi usazohamba uyogwetshwa. Awukwazi ukuthi ungahamba ewesivili ungagwetshwanga. Uhambe uyogwetshwa ewesivili iminyaka lapha ngenxa yokuthi sowuhlulelise wahluleliwe. So abantu abakasihogweni abakahlulweni kepha baya kuphi la kade besebenzela khona. Isihogo esabantu abenza isono. Ingakho ethi uJesu uma umuntu ezwa amazwi abe ngawalona angimahluleli mina. Kepha umuntu usahlulela yena ngesenzo sakhe. Ekuyisona esimholela kuphi la esebenzela khona. Understand ke lokho ukuthi uNkulunkulu akaphoqi umuntu ukuthi akakholwe ngenkani. Kepha izwi lakhe ulikhiphile. Walinika thina abantu ukuthi sithathe isinqumo ngokuba kwaseqaleni wanika uAdam umyalelo ukuthi ungathinti lo muthi lo. Ungayithinta yonke eminye kepha lo ungawuthinti. Usathane mafika ufikela ukuthi wena njalo uzophula ini umthetho kaNkulunkulu. Umsebenzi kaSathane yilowo. Ayikho enye into usathane ngathi ke mhlawumbe uyikhonela emhlabeni ukuthi thina abantu akafuni sazi umsebenzi uNkulunkulu afuna siwenze njengabazalwane njengabantwana akufuna ke kuthiwa sabantwana bakaNkulunkulu kuze kuthiwe nje sabantwana bakaSathane ngoba senza umsebenzi kaSathane. USathane wazi kahle ukuthi akana ndawo ezulwini ukhishiwe isho njalo incwadi yesambulo. Uzele emhlabeni ethi ukuthele nolaka ngoba uyazi isikhathi asibekelwe sincane. Uthi ke uNkulunkulu u1000 oyiminyaka ezinkulungwane ifana nosuku olulodwa usuku olulodwa lifana neminyaka eyinkulungwane kuyena. You understand ukuthi ke ushuthi usuku uNkulunkulu thina sikakolqedi. Ngoba bese phele usuku ukushona kwelanga ukubhubha komhlaba. Amen. Ithi incwadi yesibili kaPetru. Incwadi yesibili kaPetru. Sahluko 3 verse 9 noma starting from verse 6 to ngifuna understand ukuthi kuzokwenzakalani egcineni kwakho konke. Incwadi yokuqala incwadi yesibili kaPetru sahluko 3 isahluko incwadi yesibili kaPetru sahluko 3 from verse 6. Abaningi sebekhohliwe banele ingakho ngithi ngizovuselela ngezwi ngo abaningi sebekhohliwe. Ithini? Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu verse 6. Yes. Okwathi ngawo izwe elalikhona labhubha ngokukhukhula kwamanzi. Ngesikhathi sikaNoah umhlaba uNkulunkulu wabhubhisa ngamanzi. Kepha izulu nomhlaba okukhona manje ke izulu nomhlaba lokho esinakho njengamanje kubekelwe umlilo ngalo lona lelo lizwi. Kubekelwe umlilo ngalo izwi. Kulindele usuku lokwahlulela nolokubhubha kwabantu abangamesabi uNkulunkulu. Do you understand? Qhubeka awuqedile. Kodwa bathandekayo. Kepha bathandekayo. Maningakhohlwa lento yinye yokuthi into ekumele ke nikhumbule bazalwane. Kuyo inkosi usuku lunye. Usuku olulodwa. Njengeminyaka eyinkulungwane. Yes. Nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye. Yes. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo. Ezindaba abaningi sebelele. Balele esonweni. Bayasikhuma nje isono njengoshukela. Yabona umuntu nje ushukela lokho eqalaze ebheke ukuthi akabonwa yini uNkulunkulu uyakubona. So isiyeke isono kufanele kulwela ukuthi nje usiyeke isono ukuba uNkulunkulu awazi uzofika nini. And mefika ngalesikhathi usabhizwa nokhuma ushukela udlala ngesono wena ke uzolahlwa nalabo abangakholwayo khona ukuthi uyakholwa ngokuba yini umuntu. Yezo lo vele ubandi mofuna ukusidla isono uphuma phela emgcoleni hamba uhlala nezona usidla isono ukhululeke bese ke ufuna ubuza upheleliswa futhi khona emgcoleni ukuze ungeze uba ntukuntuku. Yabo bese ubuye uzongena nje uzoshisa straight ngoba yini usushisela inkosi usuzimisele ngokusha.
Ufana nani nalento le yokuthi ngeke umsindise umuntu ngenkani noma kuthiwa umthanda kangakanani. Umuntu usindiswa uNkulunkulu. uNkulunkulu ezinye izinto uyaziyekelela ukuthi zigcwaliseke ukuze umuntu bese buya eza uNkulunkulu angezi ngentando yomuntu. Kepha eze elangazelele ukulambela uNkulunkulu. Understand? So bese afika lo muntu uNkulunkulu uzangejisekelo namandla awanikiwe. Amen. Akekho umuntu ongamsusa noma ongamahlukanisa noNkulunkulu ngokuba useze ngamandla kaNkulunkulu. Omuzi umuntu ethi mina ngisindiswa ngumuntu ngisindiswa uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Mawusindiswa uJesu uyena osekuthintile ukuthi wena mfuni usufuna yena ngani ngenhliziyo yakho yonke. Yezwa lonto. Akasekho umuntu ozokulibazisa lokho ekutshela izinto ezokwenza ukuthi ungabazi. So umlangazelela khathana ukuthi umuntu utheni. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Usumfuna wena manje usuyamazi manje. Uyamazi mase umazi umfuna ngoqondo. Akushisa umuntu kushisa ivangeli lishisise umuntu limenza ishisa umuntu. Hallelujah. Inkosi ayilibali ngesithembiso sakhe. Akalibale ngesithembiso sakhe. Vuka amaqandeni. Unginike lo ncwadi ethi vuka balabale lapha kwincwadi Efeso ubuzoqhubeka uqedile la. Lapha Efeso 5 verse 18 noma starting from verse 14. Efeso 5:14 lapha kukhona ke ibatshela ukuthi bavuke nabasabalele. Khumbula ukuthi wena wathi ukhetha uJesu. Ubuya konakalaphi usathana ufikile washushuzela ngesono bakulethela abangane abarong. Wakhumbuza izinto zakudala, wakhumbuza abangane abadala, wakhumbuza impilo yakudala, wakhumbuza isitayela sakudala. Sesikwenze manje washushuzeleke esonweni wabona ukuthi isono manje usidla fork and knife. Manje sizokutshela ukuthi lahla lelo plate, lahla lelo mfolo kukaSathane. You understand? Buya manje uzodla isinkwa sasezulwini. Uzophuza igazi likaJesu Kristu. Glory to God. Ngalokho uthi phaphama wena oleleyo. Phaphama wena oleleyo. Uvuke Glory to God. Vuka kwabafileyo. uKristu Jesus Christ. uJesu, uKristu uzakukhanyisa. Ngakho-ke bekisisani ukuthi nihamba kanjani. Izindaba iBhayibheli glory to God limnandi. Liyakutshela likuvula uqonda yonke into okumele uyazi. Likunika ukuthi wena mase uthi usulele ufike esonweni lithi vuka phaphama wena oleleyo. You understand? Hallelujah. Uzovuselelwa. Uzoshisa lesono lesi uzosigenga lesono lesi. Glory to God. Uvuke kwabafileyo. Vuka kwabafileyo. uKristu uKristu uzakukukhanyisa. Ngakho-ke bekisisani ukuthi nihamba kanjani. Bekisisa mzalwane fanele sibhekisise futhi sibhekisisa ke fanele sibhekisisane. Understand? Ingakho incwadi ezaga insimbi lo lenye insimbi. Understand? So ke manje kufanele ukuthi umzalwane umvuzelele umtshela mzalwane vuka sami ungalali mzalwane musuba eveni. Understand? Lethiwa ngimana ngimemeza usuku nosuku angikhathali yabona ngiyayithanda le angikhokhelwa imali kepha ke umvuzo omkhulu ezolweni. Hallelujah. Hallelujah. You understand ukuthi mawusebenza ngokuzinikela usebenza ngothando kepha mawuqashiwe wena ubheka ukuthi uhola malini ufuna malini. Ingakho uJesu athi ke isela lizi ngaphandle kokweba ngokuba lona lifuna ukuqashwa lona isela. Ubona abafundisi befundisa befuna ukugcwala amabandla bekhuluma amanga bephatha iziwasho bephatha izimpepho bephatha izintabo bevumela yonke into engafunakala emngcweleni ukuthi yenzeke ukuthi balambile bamasela baqashwe uSathane basebenzela imali. You understand? Mawusebenza lento ngothando uyayizwa lento ingaphakathi kuwena. Noma kuthiwa nini uyizwa ngaphakathi ngoba lento ifakiwe yashiselwa akekho umuntu ongayikhipha. Ngisho uSathane angazama amaqhinga kangakanani kepha uJesu uyena ophumelelayo uyena ogcinayo egcineni. You understand? Go ahead. Buyela ngale. Buyela ngale sefuna ngibatshela ukuthi ibhalwe phansi lento ukuthi vuka mzalwane. Mzalwane vuka. Glory to God usuyaphola. Uyabanda. Ungabi intoko vuka. Shesa mzalwane. Glory to God shesa. Go ahead. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesine verse lokuqala. Yes. Njengokuba uKristu No, ngifuna le yesibili kaPetru. Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu verse 8 no verse 9 go ahead. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo. Ayilibali ngesithembiso sayo. Njengalokhu abanye bathi kungukulibala. Yes. Kepha iyanibekezelela. Yini? Iyanibekezelela. Understand ukuthi uNkulunkulu ukubekezelele uyisifebe uyisiphingi uyisela umthakathi
wakuyeka wakugcwalisa konke lokho wayesefika ezokukhombisa ukuthi le nto ayinamsebenzi nayi impilo. Abantu basindisiwe bekhishwe emandleni obumnyama hayi ukuthi kwenza umuntu uJesu. Hallelujah. Yenza loo nto leyo. So wena bese uphuma lapha kaShebe naseZayoni usuphuma eRomini sofuna uJesu. Hallelujah. Sofuna uJesu. Yo usho kwembhalo. Wena manje awusahambi ngenxa yokuthi ke wenzela umuntu wena. Le ndlela uzihambela ngentshisekelo uJesu ayifake ngaphakathi. Ulasha amathambo lapha ezangoma, ushiya iziphandla, uyeka ukuhlabela amadimoni. Sowuqalile manje wena ususebenzela izulu, usuyaqonda ukuthi le nto ayinanzuzo. Ethi igazi lezilwane mahala. Ufaka izintambo esinqeni mahala egcineni uzofa. Cha iyangivikela ikuvikela wena. Ayivikela phela ungafi. Phila phela ngaphakathi. Hallelujah. Bapho khokho beni. Baphi labantu bahlabelayo. Mekuthi ngempela ke bayaphila. Bafa kanjani bekunani bahlula yini ukuzivikela bona bazonivikela sebefika. Awuboni ngani ubula lapho. Hallelujah. Ayibona yini ukuthi ayinaqonda yenza sense. Lapho abantu babhizi bayenza. Nilalela abathandazi bamanga, nilalela abaprofeti bamanga, nilalela izangoma, nilalela abathakathi. Inhliziyo embi ayithola ukuphumula. Akukho ukuphumula kwababa. You understand? Lethwala ukuthi ugogo ufikile ebusuku ngimonile ubephethe icholo lembuzi usho ukuthi kufanele ngihlabe. Akazihlabele yena nalothwala lakhe lembuzi. Yes Lord. Yes Lord. Satan uletha yonke imoya. You understand? Yabona bomlele usuke ungakwazi ukucontrola imicabango yakho. So uma ungaqinile kuKristu uSathane uyafika kakhulu. Uyavakashela kakhulu. Ushawa izibuko uphupha ucansi uphupha usukelwa yilona ongaziqondi uphupha usendaweni ongayazi uhlezi uphupha. Hallelujah. Abanye baphupha inamba zelotho Sathane abaniki inamba zelobambe bogembula. You understand? So understand ukuthi uNkulunkulu ke yena usibizele ukuthula. Yes Lord. uNkulunkulu akalibali kepha uyabekezela. Usibizelwe emva kwesikhathi esingaka njengoba ethi uyabekezela. Use emva kwalokho athi lencwadi. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengokuba abanye bathi kungukulibala. Kepha iyanibekezelela. Ngoba yini? Ingathandi ukuba kubhubhe namunye. Uyabona ukuthi why le evangeli selishumayela ngamandla kaNkulunkulu. Ingoba nathi sinalo lothando lona. Nami ungikhiphile ekufeni. Uyabuka nje umusa wakhe ukuthi hey abo khona ukuzibona ukuna ukuzibhekisise khona lesiyenzayo wasikakhulukazi sibheka abanye abantu. Ukuzibhekisisa kwawena uzihlolisisa ubheka ukuthi uNkulunkulu ukwenzela umusa ongakanani. Usuzobona komunye umuntu ukuthi asikho sokuthi ngifuna ukumdonsa ngenkani ngithi akasindiswa. Mase kofika isikhathi myeke kwaNkulunkulu. Myeke ngalokho umsabisa. Mtshele nje ukuthi hayi bese ku right. Uzobona ngawo. Selazi iqiniso. You understand? Noma mtshela omunye umuntu ukuthi hayi angakobi rate ngiyakuzwa uqinisile konke okushoyo but hey safuna ukuthi lento ayenza afanele igcwaliseke. Yabona bekade bhema mzwane sebona ekhohlele sekhohlela igazi azibuze sehleletha umoya ingcwele siyakhuluma lapho yini oyibhemelayo. Lento uyabona iyakubulala. Athi uyavuka ilanga ulele esikhotheni icathula zikho mhlawumbe ugwaziwe edakiwe. Uyazibuza sengishe ngafa ngwenxa yotshwala. Yabona umoya ingcwele lapho usiyambuza phela ukuthi kwenzakalani vele ngawe isikhathi sini. Omunye yena uyabona ukuthi lezi nelo kwezichuma uyazibuka esibukweni azizwe inyanya azinyanye yonke lento ayiyona because manje iyamfukuzisa. Hallelujah. Hallelujah. Moya ingcwele siyasebenza lapha. Mbone eqaqa lento lena mbone eqashula lapha elahla lapha. Ashise. Athi mina ngiright nginje. Kancane kancane izwi liyasebenza. Abantu abasindiswa yithina, basindiswa umoya ingcwele. Abantu abasindiswa umfundisi, basindiswa yizwi. So uma uqonda izwi lazi izwi, wenza understand ukuthi uJesu wafela wena. Awufelwanga umhlengi. Awuyena kaApostoli Paul, awuyena kaApollo, akahlukanisiwe uKristu. IBhayibheli lithi masibe nilizwi linye, sibe nqondo munye, sibe moya munye ngezwi. Hallelujah. Understand ukuthi izwi liyasigada. Ukuthi singaziphumeli sithi Jesu sisakhona ngase sihamba ngenye indlela engeyona. Sesizwe linye ivangeli engelona levangeli. Hallelujah. Hallelujah. So uNkulunkulu ukubekezela kwakhe akwenzi ukuthi wena ukuthi ukhona umuntu omzwayo ngaphakathi umthanda noma uma wakho noma baba wakho noma ngabe isoka lakho ufune ukuthi lisindiswe ngenkani ngoba la ukuthi ufuna ungena nalezulwini akungena ezulwini kanjalo. Kuthiwa indlela incane uwucingo
ungena kusindiswa nga-1 uyasindiswa wena uyasala ngemuva Hallelujah. njengokuba sizwe kuzalwa izingane emhlabeni umuntu wesifazane emezala akazali izingane ziphume kanye kanye phuma uqala ngithi uJakobe no Esau bekuyavezwa wafika waphuma uJakobe waphinde wahlehla waqhamuka seqhamuka ku-Esau wathi wenze kanjani weqile God yezwa lonto waqhamuka indoda ebomvu yezwa lonto le kwase kuphuma umfowabo emva kwalokho ebambelele esithendeni sikamfowabo kwathiwa lo uJakobe kusho ukuthi igama elithi Jakobe lithi Jacob lithi obambelele esithendeni sikamfowabo uEsau obomvu. You understand? Obomvu owafaka intambo lo ngemuva waqhama ngemuva. So kuthiwa kunjalo ke nokuphupha komhlaba ilo ophuma kuqali bese kuzoqhamuka lo uvalayo. Lo mhlaba ke kuzoba kanjalo. Uzovala ngokulunga umhlaba kodwa kuzobhubha. Kusho ukuthi ukulunga egcineni ikona kuzobusa. Ingakho beninika isiprofethi othiwa ke omdala uyakubuswa omncane. So understand ukuthi uSathane angayenza imikhuba yakhe emhlabeni agcwalise yonke inkanuko zakhe. Better ubani ozogcina egcineni kwakho konke uJesu. You understand? So understand lo nto lokuthi ukho konke esikwenzayo asikwenzeli abantu asikwenzeli ukubukwa siyenzela ukujabulisa lo ongabonwayo obona konke yena kepha akabonwa yena wawazi konke akukho okufihlakele phambi kwakhe. You understand? Banike Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengalokho abanye bathi kungukulibala. Yes. Kepha iyanibekezelela. Iyasibekezelela. Ingathandi ukuba kubhubhe namunye kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Ukuze sonke ngeke size sonke vele kuphendukeni abanye bafa bengaphendukanga bangakanani abantu abafa bamagenzi babadlwenguli baya masela bababulali bayifebe bayaphinga bafela khona abanye ephingeni. Uthola ukuthi nje wahamba umuntu yabuye nangu unkosikazi unenye indoda ebhedeni thatha isibhama amdubula athi ubheka ifoni ifoni iseyishintsha ipassword unkosikazi ubhizi uyafeba noma uyaphinga. You understand? Bese umuntu undoda ethatha isibhama nomunye ahamba uzibulala omunye abulala yonke into ingane unkosikazi azibulale naye yini uJesu usuke ngekho bayafa labo bantu bengaphendukanga kepha uNkulunkulu usibekezelele uzobona manje kufica ivangeli yazi uthola umusa wena thola umusa omkhulu ukuthi wena wamnyela ukuphila ukuze mawufa ufe ngokuthula. Kubhlungu ukufela emanyaleni kubhlungu ukufa unamanxeba esono uphinde futhi uhambe uyojeziselwa ngaphambili isono. You understand ukuthi ufele ejointini bamgwaza nangale usawuqhubeka namanxeba akhe ukuthi wena boyisidakwa nangu umvuzo wakho. Angisho ubuthanda utshwala uzophuza nalamanxeba lawa ke esihogweni. You understand? Lezi zinwele nizithandayo nizifakayo ezikaSathane ngale ziphenduka into ongayazi ngalena zizobe zikushisa nalezi nziphe nizifakayo lezi nkophe lezi zizobe ngasathandi ukuba nazo ngoba yini akuzona zikaNkulunkulu uzokubuza uNkulunkulu ukuthi ngikudale ungena yini na isona sono sakho ngale uzobe wahlulelwa ngaso. So uma uphenduka uNkulunkulu uyazithethelela izono mongade ukhiphe isisu noma ukhipha izisu uma ungaphenduki lezo zingane uyobuzwa ngazo ngale ukuthi wena ingane izobuza ukuthi ngenzeni mawuzothi wongazi wafunani kwisenzo ongasazi. Akukho ukuzilandulela uNkulunkulu ngokuba uma wena wenza into wazi kahle ukuthi awufuni ukubela lo mphumela wisikhohlakazi ngoba uyalala ngithi uyamitha pho usikhiphelana isisi ngoba umvuzo wakhona. So uma ungabusisiwe ukuthi wena ulale kwenzakalani? Usathane uyalo. Amen. Uma wena ungafuni ukuthi kwenzeke lezi zinto lezi hlukana naloso senzo leso linda isikhathi esifaneleyo yonke into ibekela isikhathi sayo bekuthi wena ufuna ukuthi ke izinto zenzeke ngale ndlela ofuna ngayo linda umshado uhulumeni walemhlabeni ukhohlakele
ufuna nina lenza izinto ezizoniqhatha noNkulunkulu ngoba usebenzela uSathane kwawuyena. Ugwayi, utshwala, amakhondom, amakhadi lawo kushova, ukugembula, ukubheja, lento ehamba nobhejela ama-team lapha. Nina nithanda lezo zinto nina. Ingqondo yeni lapho ukuthi nina uma ngase nje ngwine lokhu ngisupport ukuthi ngenza ukuthi nendaba yepolitiki nilandela abantu balemhlabeni. Abantu abaningi uNkulunkulu babekezelele bayalizwa ivangeli kepha bafuna ukuphenduka. You understand? Abafuna ukuphenduka. So, usamile. Ngoba usabona lo mhlaba umile, ulindile uNkulunkulu. Mawuza izwi uthola umusa. You understand? Bese etheni? Ingathandi ukuba kubhubhe namunye. Abafuni ukuthi sibhubhe, kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. So, uSathane uyanyanya mesishumayela kanje. Ukuba senza into abantu abaningi asebephumile abahluleka ukuyenza. Kuba yini sebesebenzela uSathane ngokusemthethweni. You understand? So, njengoba thina senza nomsebenzi lo, aswenzeli ukuthi senze ukuthi sifuna udumo, kepha sifuna abantu bafinyelele eqinisweni basindiswe. Phela imnandi insindiso. Futhi kumnandi ukubona abafoli bephenduka, beshiya utshwala. Ngoba kuncinca nobhiya ekuseni uvuka, toqala nje ecabangayo ubhiya. Yini umvuzo uthanda ukudakwa. So, yabona isolo sokuthi nje uzizwe undindi udakiwe isono leso. Because awufuni ukuba kuma senses akho wena uphila impilo yakho usober. Lithi incwadi lapha kwincwadi yakhe futhi ulontuzana ke uPetru sahluko 5 verse 6 and 7. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesihlanu verse 6. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla. Sizithobe phansi kwesandla kaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Ukuze kube uye uNkulunkulu ozosiphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe. Siphonse zonke izinkathazo zethu phezu kwakhe. Ngokuba uyanikhathalela. Ngoba yena buka usibekezelele ngoba uyasikhathalela. Qondani nayo indaba. Yabona uma ungafuna ukuqonda, ufuna ukudakwa insangu, ufuna ukufaka insula einsinini zakho, abanye bayifaka emakhaleni. Uloko aloku ekwifa amathe angcolile. Bacwela ukudaka emlomeni, sazobhukuda kulona lolo daka ngane. Sazolibheka, usazolifaka emlomeni ungasathandi. Abanye bathatha injubo oyifaka ezithweni zangasese. Isazokushisa esihogweni. Yonke imisebenzi lalela lithi iBhayibheli umuntu uzokwahlulelwa ngani ngemsebenzi yakhe. Hallelujah. Hallelujah. Malithi kuyashisa esihogweni uyosha. Angisho lento banaku ngisholo nje. Libhalile eBhayibhelini ukuthi ke umlilo wakhona unjani awucimi. Izimpethu zakhona zinjani azifi. Uzodliwa impethu nonsuku wakho. Uzodliwa impethu nalemboza yakho oyithandayo. Qondani ke manje. Nilinde isitha senu uSathane. Nilinde usitha senu lindani niqonde. Isitha niqonde ubalisi. Qondani nilinde isitha senu uSathane. So uSathane sifanele ukumazi ngoba kafiki kuwena umbona ngamehlo ubona ngezenzo. Umuntu onomoya kaSathane umbona ngesenzo. Noma ngabe kuthiwa uthi uyikhona kepha umoya kaSathane uma ukhona kuwena uzobonakala ngani ngesenzo. Ukuba sizophambana nezwi likaNkulunkulu elibhalwe phansi eBhayibhelini isenzo sakho siveze njengobani, siveze njengo-Esau, siveze njengo-Judas Iscariot, siveze njengo-Herod, siveze njengo-Ahabe, siveze njengo-Jezebel. Isimo nje sikaSathane besikwena uzobonakala. You understand? Uzobonakala njengaye uSaul. Do you understand? Ngoba yini uSathane ubonakala ngezenzo. Kubantu njengoba nokungcwele uNkulunkulu ekhazimuliswa ngani kubantu ngezenzo. Uma uNkulunkulu wakwena ubonakala ngezenzo. Awukwazi ukukuforsa lokho uyaphila yakwenza ngoba kuyinto ekwena ngaphakathi. So masingamakholwa sifanele ukuthi siqonde uSathane. Sathane ufika ngomngani wakho, ufike ngoma wakho, afike ngomngakho, afike nangebhoza yakhe emsebenzini. You understand? Afike nangephupho uSathane akaphumuli. You understand? So sifanele ukuqonda ingakho uJesu athi ke lemsebenzi le esiyenzayo ngeke siyenze ngaphandle kokukhuleka nangokuzila ukudla. Abantu abaningi bamavila abafuna ukuzila ukudla bayanqena futhi ke lokukhuleka. Sathane uyakwazi ukwenza unqena ukukhuleka. Ngapha bekumele ubuke iTV noma kumele uhambe uzule uyakwazi ukwenza kubelula lokho. Akafuni uzwe. Akafuni uzwe noma ngabe yini ehlangene noNkulunkulu.
Ingakho abantu abaningi belinyanga leli vangeli leqiniso ukuba usathane ubenza bangezwa ebavala amadlebe. So uJesu uthi uma ngase nje baphenduke ngiyobasindisa. Ukuphenduka kusho ukuthi ke wena usuzimisele ukuthi izwi laNkulunkulu likusebenze. Izwi laNkulunkulu ufanele likusebenze kuyena ngaphakathi. Awusetshenzwa mina uzolima ulale ebusuku uphuphe mina. Mawuthi uphuphe mina ngithi phenduka usho ukuthi uJesu ufikile ukukhumbuza ngami ukuthi uzwile lezwe lishunyelwe lo mfana lo othi phenduka. Yeka ukufeba. Yeka amanga. Uyeka ugwayi. Yeka usikilidi. Ngize uthekethe into usikilidi. Yeka usigarette. Yeke. Yeka le mitho ephathayo nalezigqabo nale mabhandi wafaka ezingalweni. Asindise. Uzwana esihogweni. You understand? Le bhomo oziphathayo uzwana esihogweni. Akadali ungabe ubani. Phakathi esihogweni uzoya. Uma ungaphenduki glory to God uyaphakathi, ha? Uyaphakathi. Lord Jesus. Ayikho futhi enye indlela kutshele mina. Simele ukuthethelelwa amacala ethu. Uyabona inzondo iphethe esifubeni sakho nasenhlizweni yakho. uNkulunkulu usabekezelele. Namhlanje usuku lokuthi uzwe ukuthi uthi uyikholwa lithi phaphama. Ungamzondi umakhelwane. Ungakhulumi ngabi ngomakhelwane. Ungahleli ngomakhelwane. Ungamfisela omunye umuntu okubi. You understand? Ngoba yini manje wena usuphaphema. You understand? Vukala amaqanjeni. Nize ekukhanyeni. Jesu Kristu usenzela umusa. You understand? Senzela umusa, siphila ngomusa ukuthi nje sivuma amacala ethu wonke eswenzile. Ukukholwa nokusindiswa mzalwane, understand ukuthi uyavuma wena ukuthi konke okwenzayo ngaphandle kokuqonda nokwenzayo okubi. Ngokuba uyazi yonke into oyenzayo ngekuthanda ukuthi yenziwe kuwena yimbi leyo nto leyo. So uyavuma ukuthi uJesu Kristu ulungile ngoba uyena ozokutshela ukuthi umakhelwane wakho mthande njengoba uzithanda. Iyona impilo ozoyifuna ukuyiphila leyo ozoyithokozela futhi kuphela. You understand? Incwadi kwabase-Efesu isahluko sesi-5 verse 17. Yes. Ngakho ke ningabi iziwula. Singabi iziwula. Kodwa qondani okuyintando yenkosi. Masiqonde okuyintando kaNkulunkulu. Ubekezelele lokho ukuthi size sifinyelele ekuqondeni okuyintando yakhe. Yilapho ke khona kuzosigcwaliseka konke okwakhe ngamandla akhe. You understand? Qondani nilinde isitha senu uSathane sihamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamgwinya. Yes. Melanani naye. Melanani naye. Niqinile ekukholweni. Siqine kuphi? Ekukholweni. Hayo ke indaba. Ngoba sikhuluma ngokukholwa sikhuluma ngakho ukuthi understand ukuthi mawuzokholwa awenzeli abantu. Lento lena ifune uyiunderstand ukuthi usuwena uyazinikela kulempilo le. uJesu asabele yona. You understand? Go ahead. Nazi ukuthi Sazi ukuthi zona lezi zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. abazalwane abasezweni abantu ade siphila nabo senza imikhuba nabo basabanjwe imikhuba abayophumeleli ukuthi bafinyelele ekutheni iqiniso banamkele. Ngoba phela bayalazi abantu iqiniso. Kepha ukulamkela ikona lokho abangafuni ukwenza. You understand? Lonto ke usathane suke efakile kubantu umoya wempakamo ukuthi bangafuni ukuphila kwasezulwini. Bafuna ukuphila nenjabulo yasemhlabeni. You understand? Ingakho ekukhethela usathane uthi hayi wena futhi kumina laba abamba lapha ekhona ababhema insango. Hayi wena ufuna uhambe nalabo abafaka amabhluku amancane abampintshayo adabukile. Wena ufuna uhambe nalabo abathanda ukufaka amazinyo. Uyakwahlukanisela ubekele lonke uhlobo lesono usathane phambi kwakho lidekiwe. Uyazikhethela hayi mina ngifuna ukuhamba nabadoma bathathu. Laba bahamba bafaka izibuko bahambe baphenze bebehamba ngoba yini bona bamakhama. You understand? Awena ufuna ukuba usubusinessman ufuna ukuncike labathanda imali. Awena ufuna ukuba inyanga ufuna ukuhamba uhlala laba abathwalayo. You understand? Noma laba abathwasisayo ngoba yini uyanika le moya usathane. Uthi uyahamba uzothi umntathu hayo namagobongo ufuna ukudla amagobongo abantu abadala ugogo wakho uhleli kwena. Akho gogo uhleli kumina. Usathane namademoni akhe abahlezi kwena. uJesu wafika susa yonke lonto le. Yabona into abasukhaya kuyona vele unayo. Yabo ngiyakholwa ukuthi uJesu uphila kimi. Ukhona kumina ngoba ukulunga kwakhe ngiyakwenza, ngiyakufuna futhi ngendlela zonke. So bese ngikholwa ukuthi hayi ebekhaya ugogo uhlezi kumina noma umkhulu uhlezi kumina. Bese ngithi ke bese uthi wena yini ngithi hayi namhlanje ugogo ufuna ugoloko. Imina ofuna ukudaka uthi wala ugogo ngeza dakwa umuntu ofile. Hallelujah. Abadala umuntu ofile. Amakhosi namhlanje afuna isinemfu. Awugijime mpane ungithengele isinemfu lapha yana. Hey, idemoni lelo.
inkaluwe demon yakuthanda udaka uthanda ukubhema udaka ngokuba bekhuluma udwandwa bakhuluma udwandwe amazwi ayini amazwi angenamsebenzi ebayenga ngezinkanuko zenyama amakhosi amakhona namhlanje afuna igazi lembuzi nangamanyala amanyala lawo labo abasaphephayo badukisa abantu abasafuna ukuthi baphephiswe abahamba ngokuduka abantu abangakokulazi iqiniso bebathembisa inkululeko bathembisa inkululeko kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokuphupha zokuphupha abafundisi bamanga nabo banjalo awujesu uthe nje namhlanje la abazalwane kumele banikele ukuthi aphuma u5,000 10,000 abantu lo mmo banyangazisa ngempela bathi uJesu ukhona ngoba la kuthiwa bakhuthuzwe ngemali usathana umbambeni kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokuphupha kanti bona abafundisi labo bayizigqila nezangoma lezi ezithwashisa abantu bayizigqila izinyanga lezi azinika imithi lethi nizoba nemali bayizigqila zokuphupha abanika iziwasho bayizigqila zokuphupha bazoniholela ekufeni ngokuba lokho umuntu ahlulwa yikho uyisigqila sakho uma uhlulwa isono wisigqila lento levangeli lisha yonke indawo kwamina liyangishaya liyangisakaze khona indawo ezithintekayo ngoba ngempela yabona ivangeli yasebenza umuntu behlulwa into embi kuyisigqila uyisigqila sesono konke lokho kusihlulayo esonile sikunika isizathu ukuthi wazi manje isigqila sakho uma uqhubeka ukwenza ukuthi uqonda isigqila sakho lezo lonto leyo go ahead ngokuba uma bebuye behilelwe uma ke sibuye sihilelwe bahlulwe yikho uhlulwa yini bahlulwe yikho understand ukuthi isono bekuthiwa phuma kusona kusho ukuthi akufanele ubuye utholakale so uzibandakanya naso lezo lonto leyo go ahead ngokuba uma bebuye bahilwe yes behlulwe yikho sebebalekele ukungcola ukade uphumile esonweni bebalekele ukungcola kwezwe Yes. ngokuyazi inkosi nomsindisi ngokuthi ke sofinyelelile ekusindisweni wamazi uJesu inkosi yeqiniso uJesu Kristu yes khona ukugcina kwabo kubi isiphetho sakho sizoba simbi nami uma kuthi ngiyaqhubeka ngihlale esonweni sengathi ngilazi iqiniso lithi akusekho mihlatshelo akusekho nokuthethwa kwecwala sengibekelwe nje indawo yamaphikankani lapho kwezofike ngifake omlilweni ngishiswe haleluya ngoba yini ngiyalazi iqiniso ufana nenja wena ephindele kuphi ithi nibofaniswa nesakhe esithini yayo haleluya you understand ikhona lo ncwadi lo ikhona lapho lo osuka khona ile ukhona nje ikhona ngqo haleluya moqhubeka ufunda nje ikhona nje lapho ofunda khona ukugcina kwabo kubi kunokuqala yes ngokuba ngabe kwabangcono kubo ukuba babengayazanga indlela yokulunga yes kunokuba kuthi sebeyazi bafulathele umyalo ongcwele So we understand ke mzalwane nawe ke emhedeni uma ukuthi ufuna ukukholwa ngempela mesulazi iqiniso kubhlungu kwena kungcono ukuba awazi lutho kepha mesulazi iqiniso understand ukuthi so wena akusekho into ongazidandulela ngayo kunokuba kuthi sebeyazile bafulathele umyalo ongcwele ababewunikeziwe yes kubehlele njengokwesaga esiqinisileyo esithi inja yabuyela ebuhlanzweni bayo ngeyizwa lonto leyo nokuthi ingulube igezwe qede yaphindela ukuzibhiqa odakeni ngeyizwa lonto leyo so understand ukuthi uma usukholwa ukholelwa ukuthi wena lempilo ekhethayo kufanele ikulungele ukuthi wena izokholela ekuthuleni nasekuphileni nasekulungeni konke kaNkuluNkulu mawukuthi wena ubuyela esolweni wenza isono uyazilimaza wena akusekho uNkulunkulu into angakwenzela yona ngoba usekunika iqiniso you understand kuyela ngale kwincwadi yaPetru yesibili yes usathane ubhizi uyalwa namhlanje uzama ngayo yonke indlela ulamaka lolo nje ngegama likaJesu awubopha lo moya ngegama likaJesu sithi makube ukulunga konke kume ngegama likaJesu usathane akanandawo ukuba le ndawo kaJesu yonke into sibiza kuJesu so lo moya kaSathane siyawushisa sithi ngegama likaJesu phuma uphele mshise Jesu umoya wakho ingcwele ukuba Jesu yena ufuna ukuphazamisa konke ukulunga makashe aphinde khona levela khona ngegama likaJesu sithi ke phuma Sathane uphele
ngoba unasabelo kulomzimba unasabelo kulomsebenzi konke kwakho kubumnyama kunakulunga ngegama lika Jesu siyakubopha. Glory to God hlehla ezindaba. Go ahead brother. Incwadi yesibili kaPetru isahluko Hey sesithathu. Jesus Christ, glory to God. Yes. Kepha usuku lenkosi luya kufika Usuku lenkosi liyakufika. njengesela. Maseqedile ukubekezela konke mzalwane, understand ukuthi bese eseqedile ukubekezela sekugcwele manje la ukubekezela kwakhe sethi namhlanje. Luya kufika njengesela. Uyabusadansa lapha eklabhini utshikiza ujuluka iwiki uyabusahlele esontweni lamanga ukhuluma izilimi zamanga uyabusashumayela amanga uyabusahleze embhedeni omuntu wesifazane uphinga naye uyabusantshontshe emsebenzini afike uJesu. Luya kufika njengesela. Hey, loba mungu, nazi loba mungu, glory to God. Mhla amazulu ayakudlula. Mzalwane, ngiyaxoxa la mina. Kubuhlungu ukugula, kangakanani kubuhlungu ke ukuhamba uyofa okwaphakade, ubuhlungu obungapheli. Ukufa phunya emhlolo umphefumulo kuthiwa kubuhlungu lo kwabanolwazi. Kepha into ebuhlungu kakhulu ukugula nokuthi bese ufika ngale uthola ukuthi wena usuhamba uyosebenzela isihogo usuyoqhubeka nomsebenzi yakho bomnyama ngale ngoba lemhlabeni uhlulekile ukwenza okufanele. So uyakufika uJesu ngempela usatshikiza usabhizi uninena nabantu eniloko nithi ingane kufanele zabe ngamabele ukuze ziveze intombi nisazolithetha libomvu. Khona umuntu ofuna ukuveza ubunqunu bakhe ngoba lonto liletha inkanuko. Anginandaba ukuthi usiko likabani. Akho siko oludlula ubungcwele. uNkulunkulu wakhipha abantu ensimini yase-Eden wabakhela izikhumba. Yena ngikhumulisa izingane ngoba nangu nithi funa ziziqhanye ngomntombi bazo. Ukupha impakamo iyona leletha isono nje. Amen. Oh Jesus. Hallelujah. Iyona leletha isono. So amindaba zamakhosi ukuthi athina inkosi ethu abesifazana abakhumule bahambe enqunu lo nkosi la isazolithetha. Ngeke iBhayibheli likhuluma lithi ke ningenzi ingane zenu omahosha lena nenzi ingane omahosha nini. Yezilungiselela ingakho nihambe nemhlangeni nihambe nobuka ingane lapha nizikhanuke bese nizithatha zamakhosikazi nithatha amakhosikazi ngafonga ngoba nibulawa umoya wemona nomhapolo umoya wenkanuko. Awuyithanda ingane ngoba nawe uyifunela ikusasa elihle uyithathela inkanuko. Oh nje unganojavide wena amafazi abawu900 lalela uNkulunkulu azamyala ethatha abafazi abawu900 noSolomon akaza ayiyalelwe lonto leyo. Mawukuthi khona kweBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu asha akakwenze ngifuna ukukhombisa. Hallelujah. Lezo lonto leyo. Hallelujah. Lezi zinto bazenza ngokuthanda kwabo. uAbraham akakaza athatha umfazi wesibili noSara. uSara wathi ke thatha nasi thatha nayi inceku ungene kuyona ukuze ngithola indodana. Kepha nje uAbraham waze washona uSara. Uthe eseshonile uSara wasethatha omunye unkosikazi wamzalela izingane. So lento yokuthanda abafazi nga2 nga3 umona lenkanuko. Kanti wenzani uDavid? Akazange uDavid abona umfazi womuntu uUraya azambulalisa uUraya. Akazange uSolomon athatha abafazi bezizwe. Inhliziyo yakhe yamsuka kuNkulunkulu. So awula kumtshela wena ukuthi hayi ukukhona eBhayibhelini uNkulunkulu ushilo lingakwenzeka. Ngoba phela sizwe lisho hayi ungani uDavid wakwenza uyandavid wena. Hallelujah. Hayi nje uJacob Zuma uyakwenza uJacob Zuma lo usazothetha amacala akhe. Hallelujah. Lord Jesus. Amen. Aninge uzikhohlisa ukuthi nethanda ukubukela abantu izinto ezijabulisa inyama lezi ezilungile ngempela. Zona ke lezi hayi ngiyaqala nibe nezizathu hayi phela kumuntu nami hayi phela kumuntu noma ngithi noma uDavid wona wenza njalo uveza lapha kwincwadi yaMahubo sahluko 53 sizwe ukuthi wenza njalo uDavid ukuthi esonile wathini. Sifuna ukubheka phela uDavid waqhubeka wona uthini uDavid bese ufika lapha kwincwadi yaMahubo 53 from verse 1 ufuna ukuzwa uDavid mina ukuthi ke lo engivika ngaye nithi ke naye wona uthini uDavid Verse 51. ngena kuyona. Incwadi yamaHubo isahluko 51 verse 1. Yes. Ngihawukele uNkulunkulu. Izwa uDavid uqhubeka umfundo uDavid utheni. Ngokomusa wakho yesula iziphambeko zami. Ebuza umuntu anithi nemlandela uvumani iziphambeko zakhe. Ngobubele bakho obukhulu. Yes. Ngigezisise ebubini bami. Yayizwa lonto leyo. Understand iBhayibheli lithini. Lithi iBhayibheli uJesu mesefika bethi uMoses wathi ke akunika abafazi incwadi kwesahlukaniso noma idivorce. Bathi ku right lo ukuthi uJesu akuvumelekile manje. Ukuba uNkulunkulu wadala ukuthi indoda nowesifazane ukuthi indoda yakushiya uyise nonina inamathele kumkayo. Labo abasebabili sebeyinto eyodwa.
So kunabafazi abangabawu4 umuntu oyedwa kanjani umuntu abafazi abangako so ihlukanisiwe wena ukuthi wena uwe nomfazi umunye nalomfazi umunye naloya mfazi ufebe lobo nenkohlakalo nenkanuko nokuphinga okukhulu ngigezisise ebubini bami ungihlanze esonweni sami bonke abantu abashadile bafanele uhlale umfazi wakho ungathatha abafazi abaningi ubonzana abafazi abaningi yazi umfazi oyedwa na kuyintengo oyedwa yini Hallelujah. Understand mase abafazi abangaka ujabulisa ukuthi wena ufuna uhambulana ulokuthi uyindoda akho ndoda ngokuphinga Inhloko nemizimba eminingi. you understand so lento leyo nje uNkulunkulu akayivumeli akukho nayo incwadi eBhayibhelini angikhumbuli mayikhona ngicela umuntu angikhombise ngokweBhayibheli Hallelujah. you understand Amen. wengeze uqambela uNkulunkulu amanga Amen. go ahead ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami yazazi iziphambeko zami isono sami siphambi kwami njalo isono izolonto lo umuntu uvuma izono zakhe nawe ke uyabona umuntu ubukela David awubukele lokhu David phela awukwenze lokhu phela hayi lokhu kunzima uyabala izandla hayi phela mina ngene hayi phela hey vuma izono zakho wemuntu haleluya uzofika njengesela bese thini lapho khona amazulu ayadlula understand umhlaba ushe nakho konke okuphakathi ngokuhlokoma kuyakusha konke ubhidlike nomhlaba imisebenzi yawo iyakusha izimoto elizifulayo imali elifulayo imizi emihle elifulayo imithi elisebenzisayo iziwasho impahla ezibizayo yonke lento le lithi ke ngiyajabulela emhlabeni izosha yonke imisebenzi lenzama ukuthi ke niyincike kuyona lemhlabeni izosha yonke ungathathi ithemba lakho ulibeke lemhlabeni lifile ithemba lakho uma lemhlabeni noma likumuntu noma lisikile kuvaselina kuthiwa babuswe sekwashembe akho shembe nezibusiso la iziqalekiso namadimoni abanika wona lawo kuyakusha yosha yonke lonto leyo nala kamoya bathi ke bakhonza abantu abangasekho bathi ke abathi abakhonzi babakhumbula umkhumbulo unani hayi awumkhumbula uma wakho wena nomgogo wakho umkhumbulo unani alisho iBhayibheli ukuthi asabefile abanasisabelo kwabaphilayo nifunani kwabafileyo niphila ekhona uNkulunkulu wenu ophilayo noma uNkulunkulu usathukise nibhizi nina nifuna lokho okuzogcwalisa inkanuko zenu koshakala lokho ayikho incwadi ekhuthaza ukuthi ukhumbule umuntu ongasekho ngiyafuna futhi ungikhombise ngeBhayibheli bengekho kusho ukuthi ngeke mawukuthi uyakholwa ukuthi iBhayibheli li right mawukholwa iBhayibheli li right ayikho futhi into ezoba inkinga you understand okay awuvale incwadi le ya uyona lencwadi le ifundo iqedwe bese unginika incwadi ezenzo njengokuba konke kuyakubhidlika konke kuzakubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele yes nasekumesabeni uNkulunkulu yes nibheka nilangazelela ukufika kosuku lukaNkulunkulu yes ayakubhidlika ngalo amazulu ashe konke kushe kuncibilike na umbuzo lo ukuthi kufanele sihambe kanjani futhi kufanele sihambe emngcweleni kufanele sibheke ukuhamba kwethu ngokuba konke kuzophela mesithi ke sesilangazelela amazulu amahle lapho khona kuhlala abangcwele kuphela kepha siyalindela yes ngesithembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba omusha okukhona kuwo ukulunga konke ukulunga kusezulwini lapho khona iJerusalem elisha libekelwe abangcwele yabona indawo ukuthi iseJerusalem manje kwakuyimfanekiso wasezulwini kwakuyindawo efanele kuphila abantu abanjani lapha ya abangcwele ingakhathathi isizwe sakaIsrael eGibhithe wayosinika umhlaba uju nani wathi yini uju nobisi haleluya wababeka lapha efuna babengcwele but le ndawo bayingcolisa so akuseyona iJerusalem esingathi le yasiyalangazelela sesifuna iJerusalem entsha le ayivezayo lapha kwincwadi yesambulo sakhe ko21 verse 1 uthi wayesebona izulu elisha iJerusalem elisha lehle ezulwini understand uyayithola sambulo 21 verse 1 bese uyavala ngencwadi yezenzo 2:38 incwadi yesambulo 21 verse 1 ngase ngibona izulu elisha manje sifuna lona ke thina nomhlaba omusha sifuna wona nami ngizokwenza ngizozama ukuthi emayindeni uNkulunkulu ukugecela uNkulunkulu namandla ukuthi unginike
namandla ukuthi ngihambe ngezwi lakho ngiphile ubungcwele ngibenze ubungcwele nokulunga kwakho kugcwaliswe kumina ukuze nami ngikwazi ukuthi ngifinyelele lapha because abaningi bayazifaka lapha bengakufika akwazi ukuzifaka lapha faka uJesu lapha yana Jesus, hallelujah. izwi lakhe likufaka lapha yana ligcwalise lonke mzalwane osewile makavuko lowo mina qaphela ngawe Hallelujah. go ahead Hallelujah. ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala udlulile konke lokhu njengoba isho incwadi yaPetru uthi ke uza kudlula nangapha ke uyachaza ke umpostoli ukuthi izulu lizofika isikhathi lapho usebona yonke into seyidlulile isibonakaliso isiprofetha kakokwenzeka kuzokwenzeka so njengoba ukuthi lo yakusazokwenzeka lo uthi ngapha sekwenzakala usekubonile yena you understand ukhuluma into zakamoya banika incwadi ezenzo bazoza kamoya ngokweqiniso hayi kamoya ngokwamanga ibandla likamoya ingcwele leli likholwa yizwi hayi leli likholwa umqalisi you understand banike incwadi izenzo isahluko sesibili iverse 38 yes uPetru wayesethi phendukani yes yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni lika Jesu Kristu kukho kuthethelela kwezono zenu khona liyakwamkeliswa isiphiwo sika moya ingcwele Ukuba nesithembiso ngesenu nesabantwana benu esaba bonke bonke abakude inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi wathini. wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Okay, isikhathi ke manje ukuthi nawe uthatha isinqumo. Ngiyacabanga indaba ilapha. Khona into eyenzakalile Samuel. Akubona ama battery. Indaba inale i-transmitter le. Bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu bazokusithinta kule number le oyibonayo ku screen noma oyizwile eqala inkonzo ukuze uNkulunkulu enze indlela sikwazi ukufinyelela kuwena ungene emanzini ubhabhadiswe uphile impilo njengoba uNkulunkulu esabele esibekezelele ukuthi sifinyelele eqinisweni. Ungashiwa isikhathi ungeqiwa isikhathi ungaphuthwa umusa ngenxa yezinkanuko zakho. Zithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu ugcwaliseke izwi lakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi nangakho konke asenzela kona. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Siphinde futhi sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile ngolesibili ngamandla akhe nangomusa. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona. uNkulunkulu anithelele umusa agcwalise kukho konke. Brother Nkosi, usifuna umkhuleko ubhuti wami. uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga Jesu baba ngomusa uNkulunkulu osenzele wona ukuba sisaphila Jehova engcwele inyama isahlangene nomoya umusa wakho uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga kakhulu uNkulunkulu wezulu Jehova engcwele siyacela uNkulunkulu siklenze Jehova engcwele usuwashe uNkulunkulu ususe wonke uNkulunkulu ama wrinkles nama spots Jehova engcwele nako konke ukungcola kuthina usenze sibe mhlophe njengeqhwa uNkulunkulu ususe isono kuthina uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha uvuselele uNkulunkulu injabulo yensindiso yethu uNkulunkulu njengoba inceku yakho uDavid uNkulunkulu ayikhuleka naye nathi siyacela uNkulunkulu namandla ukuba usibuyisele endleleni uNkulunkulu ukuthi la sona khona la siphelelwa amandla khona Jehova engcwele usipha amandla uNkulunkulu namandla Jesu baba siyacela uNkulunkulu namandla usiphe ifaith Jehova engcwele usiphe ukuqonda imibhalo yakho ukuze sizoyenza intando yakho ngokuqonda Jehova engcwele njengoba layisha izwi lakho uNkulunkulu namandla ukuba asiqonde uNkulunkulu sibe sober uNkulunkulu siqaphe Jehova engcwele ngoba uSathane uyahamba uNkulunkulu ufuna labo uNkulunkulu azobadla njengebhubesi lona lihamba hambayo uNkulunkulu namandla siyacela uNkulunkulu senze nathi sihambe ngokuqapha uNkulunkulu sibe diligent uNkulunkulu mdalo wezinomhlaba igcineni imphefumulo yethu uNkulunkulu nothando Jehova engcwele sibalekele kuwe uNkulunkulu sibe isihamblishe phansi kwesandla sakho Jehova engcwele uNkulunkulu namandla siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu singakukhonze uNkulunkulu namandla ngomlomo kepha sikukhonze ngezenzo Jehova engcwele uko konke uNkulunkulu la sihluleka khona Jesu Kristu waseNazaretha kube uwe Jehova engcwele usipha amandla siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kuphakade amen.